Webafowethu uSimomoza ubhekene nensizwa usayiveza udaba olukhulu ke oluthinta ke oMaskandi ke le ndaba ke isukela ke udabeni ke likaMthandeni ke kanjalo ke noNjoko ke uNjoko ke siyakhumbula ukuthi izolo ke ukwakhipha ke ingonyuluka ke esenhlizweni yakhe. uSimomoza ke uthi ke lapha ke umuntu ke umpostelane ke ongaphosti uhlushwe yini kangaka ke ngaye ke ngoba ke koMaskandi ke kuthiwa ke izwe ke lomona. Nansi ke indaba epheleleke la kuSimomoza ubhekene nensizwa ke awuyizwele ke Mpolisa emakhaya ke mase uyasubscribe lalela nanguSimomoza. uSimomoza lo ubheke noMaskandi le nkulumo ibheke kubaculi ngqo. Uyabona abaculi umculi ongakuphost wena usuke wampost akangakuphosta yena ngelinye ilanga nawe ekuncoma. Phuma kuleyo nje akusiyo umuntu loyo kuwe. Uyakupretenda lo muntu loyo. Ngisukuba nengcindezi yabalandeli. Uthi wena ngoba hayi abalandeli bazothini athi ngompost ekuthiwa nginomona wena umona bafowethu into ekhona kuMaskandi esayifici ikhona kuwo wonke umuntu ocula uMaskandi unomona unenhliziyo embi kuyapretendwana la ngabona behamba bedunusa beshuthe ndawonye abaculi upretenda kuyahletshwana yonke lento. Ngabona befisharishana yes bafisharishana umsebenzi bemihle eminye bad but ugcinwana lapho kuyapretendwana bafowethu inhliziyo zimbi la kuMaskandi akumusa ukukhonja umuntu oyedwa uzothiwa abantu ethi ukhuzana unomona ayikho lonto leyo. Wonke umuntu unomona ucula uMaskandi fanele nikwazi lokho. Wonke umuntu unomona ucula uMaskandi unomona. Umona wakho udalwa indlala abacula bakhokhelwa lokho ke abanye bagcina ukunika ideposit abanye banikwe imali ze transport kuphela. Leyo nto idala inhliziyo embi idala indlala abanye imali ibalance ayisakhokhwa iyoze ifike ngelinye ilanga isifike lapha kwekweletu. Leyo nto idala indlala bese indlala idala umona. Siyamonelana sodwa la kuMaskandi. So musuba nengcindezi wena. Post umuntu okupostayo. Ongakuphosti ungamposta ngabe umntalapha kuphela. Umntalapha umfana umntalapha uphume kuyena kuphela. Bawufuna ukumposta nje umuntu umposte umntalapha. Wena ngemsebenzi uyoposta lo okupostayo nawe. Hawu singaphela phela. Hawu singaphela phela. Umona mningi la. Umona mningi la kuMaskandi bafowethu. Awungitshele nje uThandazani babe ngamposti nganje base bengesebenza ngathi bayamposta. Babe ngamposti ngane sakhe ixokovana la kuseyixokovana. Babe ngamposti ngane lapho bekhombisa uthando nokumeseka. Sebeqala ukumposta manje. uThandazani ushayile. Kwasha wacimba. Isondo liyajika la kuMaskandi. Wahleka umuntu namhlanje kusasa isondo liyajika. So ungahleka umuntu ubuye nganene. Umuntu uqhamuka nehit nje. Awazi ukuthi umuntu uqhamane nehit. Umuntu nomuntu unoNkulunkulu wakhe unedlozi lakhe. So umona nje into ekhona kuMaskandi ufuna ukucacisa lokho. Wonke umuntu unomona. Hayi ukuthi kuthiwa iqanjwe ingane yabantu kuthiwa yiyo nomona ukhuzana. Wonke umuntu unomona. Bonke abaculi bakaMaskandi banomona. Into ekhona. Eyakudala into yakudala angazi yolashwa ngani. Umona ukhona. Kodwa ikakhulukazi indlala. Babili bathathu abaculi bakaMaskandi abaphumelela ngemali kaMaskandi ngoba nakhona bene backup epowerful futhi benama manager anenkani. Yabo sebenza inkani la uzophumelela ube nemali. So nje umona into ekhona. So musuba noThathu wena uba uviwe uThathu ukuthi hayi wathi ngipost ubani izothiwa nginomona. Wena. Awulokhu uyingcengela la. Hayi umncomo post post umuntu okupostayo. Bhaza umuntu okubhazayo. Kudlalwa la. Akudlalwa la endimeni kaMaskandi. Kuyamonelwana too much. Umona ifa la khona. Wonke umuntu ngibalela one by one. Wonke umuntu la ocula uMaskandi unomona. Kuyamonelwana kuyapretendwana kuyahletshwana yonke le jazz. Awubona kushuthwa ndawonye kwenziwani kudunuswa. Kodwa ekugcineni kuyamonelwana.
Abaculi bamaskandi abafuni ukusebenza. Babona uyihlazo umuntu mayesebenza. Bafuna ukwenza ezinye izinto eceleni. Kanti indlala ithe bhe. Indlala idla lubi. Ash.